Holanyana. I get a love one. I get. You're too short. Kimaka. Le joang fella. Le joang guys. Don't wanna co-host. I don't wanna co-host. I don't wanna. Okay. How are you doing? Le joang fella. So guys, I got a new piercing yesterday. Check. How it is, how it eats. How was it? Hi guys. Hi. Your WhatsApp number, please, beautiful girl. I don't give out my numbers, honey. I'm sorry. I'm so sorry. It was painful. It was painful, but now it's not. Now it's okay. I get a level. Now it's okay. As what's this? That needle? Yo. That's even less long. Was it ufana no Natasha Sahani? Angithi nina mengitsho ukuthi usisi wami nithi nizongishaya. Usisi wami. Usisi wami. Ngiyalala. Ngifana naye. Okay. It was so painful. Yeah, it was. But after bafake icici, and then you'll be right. So I've always thought that you are in high school. I'm still in high school. Where's my jacket? Where's my jacket? I'm still in high school. Here's my jacket. My metric jacket. Yeah. This is it. Still in school. So you're no more feeling the pain? No, I'm not. It's only itchy. So the piercing, what about it, my love? What about it? Hi Choza. Are they allowed? Yes, they are. I mean, you can do whatever you want at my school. Only at my school. They are allowed. Thank you. Like, okay, to be honest, guys, mputeng. Sibonge. Duleyo ndawo. Axiom. You are heaven on earth. I'm gonna lie. Can you be my number one? Sign booty challenge, Nyana. That's not me. Like, to be honest, she looks like Natasha Tahani. Okay, Gabonga. Usiswam, ngimbize. Jokes, but guys, actually, what's this challenge? Signature dance Sesi Sayen. It was not me. Ki AI. It's not a me. Like, who does that? Jello. Yeah. So now I can't. Like, honestly, I can't.
That was not me. I'm gonna fight you out. Like, let's get that gift. Mercedes Benz emnyama GLE ne, and then phakathi ngifuna ibe bomvu, ama seats leather ne, and then indlu ngifuna sizokhuluma ngilo, mara ngifuna nje indlu nje enkulu sithabatha abasumuhle, and then like kube idlazi umuzi wami ngithi mina model ngifunayo Mercedes Benz GLE konje. Which model is konje? Give me ideas. 360. Ningasangikhulumisi ngifuna i-Mercedes Benz GLE. I forgot about the model, but it has to have red seats inside, and then it has to be black outside and matte. Yeah, I don't want a glossy car. Ngifuna i-matte. Even like yabo those vibes. So nge 15 November ngiyazi ngizomtholela nje leyo moto. Ukuthi ngithola kanjani angazi ke, ngihlangene futhi kodwa nje ngebirthday yami ngiyanazi abokusa early ingaki namhlanje yi-19 kusa early, mele nibeka amashumi, mele nibeka angazi noma nizoyi-hijacka or nizokwenza njani, kodwa nje ngiyayifuna leya moto imnyama inezihlalo ezibomvu phakathi, and matte. It's not glossy, it's not shiny, it's not like lanhlalukanye. And then umuzi wami ngifuna ube yi-glass, like mara as glass linjani tinted glass. Yeah, it has to be tinted. I'm tired. Like it has it has tinted glass. So kushukuthi ekseni nasemini like gugu mina ngizobona nina ngaphandle, like ngifuna ukubona umuntu ngaphandle. Yes, mina emini ngifuna ukubona umuntu from outside, and then the other person can see me. Can they? I'm not sure, but ebusuku. What am I saying? So iglass ne, help me out. Iglass ne, mina. Oh yes, mina ngikhona ukubona umuntu from outside ne, and then ebusuku nakhona ngifuna ukubona umuntu from outside, and then lo muntu loyo azibone yena kungathi uzibuka esibukweni yabo. Someone at night ne, day and night ke batla go bona gore o iralang ne. So the other person uzo angazi, mara niyangithola mos ne, niyangithola
ngiyangithola. So ngifuna nje kube njalo kwami, and ngiyazi ukuthi nina njengoba nilana nizongenzela konke lokho engikufunayo. Nginithanda blind, like nginithanda blind. So yabona manje ngiplana i-future yami nani, seniyazi manje ukuthi ngifunani, yabo, seniyazi manje ukuthi ngithandani, angithi. And then enye imoto engiyifunayo kuzoba yaluma this thing, kuzoba i-G-Wagon G63 baba, G63 ne imoto izoba njani. It has to be pink. Yeah, pink. Melibna black ibe glossy. Yeah. Hi, kinna sayin ina sayin msusu wami, mamncane wami. She's my aunt. So as I was saying, ne ngiplana i-future yami. Nginangaki mungibuka nginangaki, like ngibukisise ungajayi. Nginangaki 22 25 Tini 2080. I'm not that one because it's between nina nonke ne khona nje alright, and ubhizi uyayibhala 22 16 or 17 18. Am I 18? Yeah, 18 mina nginanga estimate yabona. Okay, ngoba ngithola umuntu oyi-1 alright ne into engizoyenza mina manje ngizokwenza i-sign booty signature what ne dance ozoyithola futhi owesi2 mana ne mana ngikubonile ufuthi kona nje wona number 1, mina nje number 1 ishoke. Okay, ngitholile owesi2. Okay, ngimtholile owesi2. Two people already. Two people already. Kodwa nje lothe ngina 28 cha ungidelelile. Hawu 25 me. Ngina 2 people right now. Oh, uyishintshele 15. If I don't have 15 people that futhi phuma nekering. Okay, if I don't have 15 people who guessed my age right, then I'm not doing it. I'm not doing the dance. And guys, don't change. Can I leave 5 people right now? 5 people already. 5 people already. Kaina kwazi ukugesa. Ngadi 16. Nginibonile nina ni 3 niyalandelana futhi ne.
niyalandelana nginibonile. Okay, 6 7 7 14 8 ngina 8 9 angisadlali ke angisadlali. Ngiyabona ukuthi siyafika ku 15. Angisadlali. Angisadlali. Angisadlali nani. Angisadlali nani. Nina ni guess into right and angazi why. No ngasini. Ni namanje. Uyangireporta hawu kanjani? Oh, ungireportelani? Ngikwenzeni? Wena futhi nje Sky walk wrong the whole time. Wrong. Oh, sorry Lwa mfethu. Nginipha ama chips. Nafuna ama chips. Okay, besiku9 angithi. Besiku9 siqhubekeni ke. Sengibabonile abanye and ningasaphindi. 9 ngina 9 people. Ufuna isiphandla? Man, okay, as negotiate ne. Okay, as negotiate ne. Manini imani nge-age ne. Imani nge-age. Mengithole 50 ngithi 20. Yeah, 20 ngimile futhi lapho. Mengithi 20 ne. Mesithole 20 ngenze njani? Nifuna ngenzeni? Like ngifike ku 20. Ubani manje lo total? Nifuna ngenzeni? Yabo? Aningiphenduli. Shukuthi ke your loss. Sorry Lwa. How 5? Edo munye nje u5. Angikhuphuki u5. Edo u5. Angengidlule u5. La ni 114 la manje. Nizohlula u20. Lwa. Futhi nje kube ngithi 50. Ngoba ni 100 and something la. Angeke nizohlula i-age yami. Kanjani? Nizofika. Nibaningi ngabulana. So nizohlula u20 ngeke bakwethu. Ngeke bakwethu. She just gave me a hint. So, senze njani sithi 20 or sithini?
Okay, siqhubeke ngo9 ne 9 and siya ku20 nibani ngablana sizogesa. Hi Mzala. Hello Mzala. Hi, who are you Mzala? Thank you IC. Ngimbonile so angifuni niphinde. You are 21 turning 22. Okay, fair. Hi. No 9 Thando Mvela. Oh, nawe Mvela ngikubonile so ungaphindi angifuni ubhale nje yabo 16 17 19. Ngikubonile Mvela. No, it's 20. Oh. 20. Efe nentshebe yembuzi. Guys, I'm on 9. I shoot aniko serious. Asiyivaleni because if I got to like 20 people bengizongitshela age yami manje nje awu way too innocent. Okay. Hali serious lona. Ayisekidili manje, ayisekidili angithi nina anifuni ukwenza into right. Ayisekidili sengivalile, sealed, valiwe. I'm not going back. Let's talk about other things ne asikhulume ngezinto manje seke i-age because inhlulile kwe-age. Oh ivaliwe asayivuli. Oh, I was saying my mom is Zulu and then my dad is Tswana, so basically I am half Zulu, half Tswana, but fully Tswana because my dad is Tswana. You know, you don't the boom. You don't start like you don't the boom on. Yeah, what are you saying? Bye love, I love you. Hambe kahle mami or baba subani. Hambe kahle lwa. Bye skinny. Don't blame it on me. Do not blame it on me because beningafuna ukugesa 20. So JC valile leyo delay cause khona abaphindayo and ngibabonile 16 17 21 ngibabonile. Ngifuna 20 people. U10 cases uzothola manje. Ngifuna nje abantu abawu20 mara ngisabafuni. Sengivalile mina leyo deal. Sengivalile nje leyo deal. Kuyafana ngizoyenza ngamuphi music? Guys ningangenzi kanjalo. Sdwash. Ngithe ngivalile. Real shakes ungangibuzi. Hake batli 15k. Hake nyaki. Kisiami. Ke sharp. Bengizifunela nje abantu abawu20. 20 people and then you did what? What did you do? Tell me now, what did you do? But anyways guys, anyways ngiyafana akuna sound engizoyenza ngayo yabo. So yeah, where's my ID?
Where's my ID? Bengizonikombisa. Yabo. Guess it right. What if when I go wrong ngokugcina? Sing in the comments. Njani gogo? Anganginizwa, ngifuna ukunizwa. Ngifuna ukunizwa. Ngifuna nje ukunizwa. Niyayiqonda le way. Can you hear that? Can you hear what? Niyayiqonda le. Niyakhalukanya. Ushilo ukuthi angeke ugese sonke right. Angisho ukuthi ngithe nje ningaphindi. Ngithe nje ningaphindi, that's all. That's all I'm gonna say. Ngiyasukuma ke. Kodwa ngisukumelile. Gilambe. I want to make food. Mele zithi nalezi ngqaphela. Ngiyadla. So guys, see you again in the age now. Hello, Kasako. Hey, how are you? Go like the camera. Go like the camera, Nyapi. Hi, hello. Mama Gaba. Ma bag. What the fuck? Go like the camera. And You know, I'm the matter in Fanam. We are checking, my guy. Don't tatazel. Do your thing and relax. Yeah? Don't shake, my guy. Guys, I wanna go make food. Funa abantu abashekayo mina. Ne? Mean business, baba. Awuzini Hello. wangi-eda ngempela. Hi. Right. Nyaphini. Come up.
Yeah? Ovula ikhamera. Eshithi ngigqoke iskipa kuqala. Phela ngeke ngizovela bathi digital footprint. Ngeke ngizovela kuma-TikTok ngey'fuba. Ngishaphi? Ngiyaphila. Hayi. Ngibhizi lana. Why uveza mina? What is my phone doing now? Ah, Oh, Jesus, what did I do? Ngibhizi lana ngifunda ibusiness. Yazi sapproach finally and stuff like nakasesigodini. Sithola kanjani siqeda ukuhlangana? What do you mean siyathola? Uyasha nami. Uyasha nalona uyazova. Okay. Nah. Yeah. Ngishiswa yini dog like mina Alright. angijoyini life ngenhloso yokuzoshela amantombazana abantu. Ngiyawazi amajita mafika hey baby beautiful kumele kancane angenzi lezo zinto mina. Manje wena uhleka Oh! Yo, batsini, baby. Hi baby. Hey beautiful. Yo! Yeah, abanye ke uyabaza ngitha amaZulu. Hey mama uyawudlala uCapitec. Ufuna ukuchama ngemali intombazana ayishela mina. Ngesigele. Dog. Nah. How do I do this? I wanna. Nah. I don't understand. Mina ngifundela ukuphasa dog. Mina I musician. don't wanna do. I'm talking. Alright. Ungibuzeka yi7 ukuthi ngirayidi ngishapha na. Alright. Right, how are you? Ngiyaphila. Igama lakho? Ubona ngene ngifaka isigqoko. Igama lami ubheka umuzi. Like igama lakho la ngempela le. Yes, igama lami la ngempela le ID and stuff. Ngiteka amashoko basi. Singenze so. Yasokolisa network yami. But then igama lami ubheka umuzi. Ngihlale eGauteng, ngihlale eValley. Wena Zinzile, wena uhlalaphi? Like, is that your real name? Like, Hawu, uqala ukulizwa lelo gama? Uqala ukulizwa? no, alikufanele. Ngifanelwa ubani ke? Eliphi igama elingifanelayo? Because ukuthi uzothini? I don't know, but bengisho ukuthi uzothi woma Thato, Thabang, Sibusiso, like Abolwazi, something like that. Not Ubheki. Sibusiso is my second name. Usifiso. Sibusiso is my second name. Igama lami ubheka Ufanelwa kuye ubheka umuzi. ngeke ngimangala umjito ongakhomenta into ezinje ngeke kube intombazana.
Amajita, I don't understand ukuthi why angafuni mhlawumbe ukubona omunye umjita akhuphuka uyahlanya. Are you mad? Mara-ke asikho la. Yeah, Aisha, why they hate, guys? Stop hating. Stop hating. It's not. He does not understand. Yina I understand. Ngeke. Aka understand like kanjani umchazele. Hawu, makuyezwa makathi ufanelwa ubheka umuzi ngathi uyangigxeka straight nje uthi ngiyamkhuphula. Hayi sibonge mawungikhuphula bafu. Hayi ukuthi bengithi mina uyangigxeka ukuthi ngathi ngimdala ngimumbi. So yakhuphuka njalo ngo-live owodwa. Basho wena or mina? What do you mean by that? I don't know. Yeah. No, inkinga bafithu mina like ngathini? Ngumuntu onenhliziyo enhle right. Inkinga ukuthi ayi maniqale Ubisa mina sani wena. Ngizokuthola. Yebo nasa. Ngizokuthola. Ngiyazi ujimaphi wena. And then ngizokubamba ejimini. Futhi umele ungitshele ukuthi uzoya nini ejimini. Kumele ungitshele ukuthi uyajima uthumani wenzani? Ngijima yonke into. Ngisho lothi amajita awafuni ukubona omunye akhuphuka. Wow, ukhuluma noBhekumuzi. Ayi baba indaba ingawe hayi. Uthini? The time usacabanga live or kufanele abemi. Yeah? Ngicela uphinde ubhale ilona yakho, i-comment yakho we. Lo mjita. Konje uba the video name. I'm sorry. Hayi man. Hayi azini. Hayi. Mara konje ubani? Sabelo hayi ngiyaxolisa Sabelo. Angizange kuzo-offenda yabona. Sekuwukuthi nje njoba nami ngingathanda ukuphaphela abantu, I would appreciate ngingaphaphela. Hayi kabi. You gonna know me by force. And then Pega. Ukhuluma nami uthi. Manje izinzile. Ayenzeni? The time usacabanga igama ubeyitshela ukuthi njoba mina bengikubuza ukuthi ucanga ukuthi igama elingifanelayo eliphi. Yena ucabanga ukuthi wena ubuzothi wena ufanelwa no mina ngifanelwa uwe. Kahle that's what he's saying. I think. Oh. I get you. Hey Zinzile. I'm sure Usase high school na. Usenzela i-science signature dance. Don't stop. Ungayithathi kabi. Bayadlala yazi ungayithathi kabi. Exactly. Oh, okay, now I get you. Ngiyathola. But umcabanga wena injalo. Hayi ngiyaxolisa bafethu. Bengibuza ukuthi nawe usase high school na. Faka matric jacket. Usase high school na. Ukufaka i-matric jacket doesn't mean usase high school. I'm still in high school. Nasi sithakazelo sami guys. Ningasathi Zinzi, nithi uzwide kalanga. Ngumalo. Zwide. Amenqumalo, amendwandwe guys. Ngumkhatshwa. Engizolo mangikho ngifake leso sibongo. Maybe abona uNkulunkulu akaze usebenza ngani. Izolo bengirecorda linye track lomunye umjita nje ungisendela uthe ngifaka iverse. Ubaba nobaba ku TV. You look like someone on TV. Who? I think usho yena. Bengibhalele linye track nje izolo. Somebody sent me the open like
i-verse lelo ulivulile. I mean, ungishiyele i-verse, so I had to record my verse ngimsendele. So ngifake leso sibongo, but I don't know what was happening. I was like, Nxumalo, what? Yabo. So what if God is working what? Because siyahlangana namhlanje, yabo Nxumalo. Oh, kwenza ingoma ngelona. Wow, that's nice. But I think ubucabanga uZinxumalo. Hayi mina uzi. Hayi mina uzi. Uzi lo famous umculi. Yeah. Uzi. Hayi mina. Yeah, but for the fact ukuthi Singaboziso itu. And esinelona eyibam. Yeah. But hello. Like the lady in the video with Aries. Is it Natasha? Is it Natasha? Yes, kumele kube uNatasha. Akekho omunye. So yeah, uzi. Guys, ngumalo mina. Ngumkhatsha uNdwandwe. Ngwase eGudunkomo. Yes. Hey, proud mina ngesibongo sakho. Gudunkomo. Yes, that's it. Very proud. Very proud. Uyabona if bekuthiwa ngumfana, oho, kube ngiyasikhuphukisa nje isibongo sasekhaya. Manje nje ngiyintombazane ngizoshiya phansi ngiyothatha senye isibongo sakomunye umuzi. Uyabona nje ukuthi impeningi. Yeah, maka nakhona it's not easy. Makhulu isibongo sasekhaya sabaningi. Yebo? It's not easy ngalo ndlela ukukhuphula isibongo. Njoba wena ukhuluma nje ukhuphula isibongo sasekhaya, amantombazana afuna ukuncengwa sokhuphula kanjani ibongo. Uyayibona leyo nto ukuthi nje wele le. Mina ngiyancengana ke bengizoba lo mfana oncengayo. Mina. Hayi mina for mina kade ngiphendula. Yes, if ngiyakuthanda vele ngizokuncenga, mara ngeke ngishele ngingathandi. Yabo? Ngizokushela ngibe ngineyinhloso zami zokuthi azini mina nawe ngifuna sakho umuzi sibe nezingane like uyabona nje siphile nje ndawonye. Angeke nje ngishele bese smash bese ngiyahamba. No, that's not how I roll. If ngangumfana wesiyami bengizoba umjitho ongcono, bengizoba umjitho right. Yabo? Ngitreat umuntu wesifazane ngale ndlela le afuna ukuthi ngimtreat iyashisa lento lo. Yeah. Nakhona like umhlaba uhlezi ukhuwela kulabantu aba-right nakhona. Nanoma ungaba right kanjani, umhlaba like ungakushintsha in some type of way. Because ngisho baningi abantu ukuthi bazama vele ukutreat amantombazana the right way, but like amantombazana ayenza lezo zinto. Yabo, but yeah. Mina maka I don't relate kulezo itori ezinjalo. Like obvious bake bangihetha but angisumuntu obamba amagqubu, angifuni uqamba amanga. Angibamba amagqubu, ngisheshe ngikhohle. If you did me wrong, if ufuna usizo nakusasa. Which is a good thing, because you're doing it for your heart and for your peace of mind, you know? Holding grudges angeke nje kusize ngalutho. Bamba amagqubu wani. Sure. How do you feel about like ama-final wena personally? Mina I'm always ready. Yeah. Nah, I was born ready. Nah, that's intense leyo. Awuthukanga. Nah, lethwalo. Hayi, into enhle leyo. Mina nami ngizizwa ngingathukanga because i-prelim ngilibhale like ngilibhale ngifunda like day before ngizobhala. Yabona? But as you know what I do, ne? Me ngifunda. I don't study like the whole week for me to know like yabo. Ngifunda the night before and it helps a lot. To me though, it helps. Like as far as nabantu. Because ngizofunda into eyodwa like the whole week. Ngiyakhohlwa kunye. Yabo. So kungcono if I study everything the night before I
I write. Yeah. So Yeah. that's how I roll. Yeah. Yeah, So it's nah, better man. that way. Because if uzofunda the whole week, into engayenza like the whole week emates, because vele maybe we practice it. In order for you to know it, you have to practice a lot. Yabo. So other subjects, like the night before, Yabona, Baba, mina right? ne-maths azange ngayiyenza. I-maths ngiyenze like day before ngizobhala and 69% is decent. For umuntu ofunda day before, hayi bafethu. Ngeke. I will score. Serious. Boza So madoda. wamele ngithukele i-final. Awuyinja ngiyavuma. Are you still in But school? then Yes, I'm still in school, guys. I'm still in school. I'm a school kid. when yazi i-writing bathini, how you speak, it sounds like uhlala eSoweto. Uhlala vele. Ngisounda kanjani? Bethi like abantu baseSoweto bazwakala, abantu basePitori bazwakala, abantu bakuGugu bazwakala. But wena the whole thing angikho. Angazi ngizoyidefine kanjani. No, usho ukuthi ngenza njani? The way usebenzisa amagama akho ngakhona, like the way ukhuluma ngakhona. Yabona? Sounds like Ngenzani? Isho kodwa ke manje. Hayi, angeke ngikwazi ukuchaza like serious. Okay, thi ngenzele example. NgabaseDurban, abantu baseDurban uyabezwa uma bakhuluma like bakhuluma isinjanjani man. Uniga bampreselele ukuthi ola niga. Uba benze njani? Abantu baseDurban like uniga bayampressa. Mabakhuluma nomjithe, ola niga. Atwatwatwati niga. Yabona? So uyabezwa Mina ngikhuluma kanjani? Mina ngitheni? Yini le kwenza ukuthi uthi mina? Yini lo izwile kahle kahle? Enza ukuthi uthi mina ngikhuluma ngathi ngikhuluma eSoweto. Kahle kahle obvious isiZulu sakho siuqondile, but like ngathi like sinobukasi ya amantombazana aseSoweto like bakhona labo ukuthi like they are giving Barbie girl what mara amantombazana aseSoweto like abanye bakhuluma itsotitala ngithi. So now akusuka ukuthi ukhuluma itsotitala, but like So mina ngikhuluma kanjalo. ngathi cishe kuyela lapho. Kanjani manje? Yazi makazinzile, okay, Zwide Kalanga, ufuna ukungibuza imibuzo eminingi. And manje Manqumalo. yeah, Manqumalo, ngeke uzongibuza imibuzo engaka like Kanjani angithi phela ngifuna ukunderstand ukuthi uma uthi ngikhuluma njengomuntu waseSoweto, abantu baseSoweto bakhuluma kanjani because mina angazi ukuthi umuntu waseSoweto ukhuluma kanjani. Yebo. Yebo ungasho ngabantu baseThekwini ukuthi bakhuluma kanjani. Kodwa abaseSoweto cha angibazi ukuthi bakhuluma kanjani. Maybe like, yes. Maybe I know that, but like I don't know how they speak. okay, ngingazi ngamajitu, I mean ngamantombazana ukuthi akhuluma kanjani. Mara eSoweto bakhuluma like Kaw, yazini fede in kaw. Ngithe fede mina. No, ngiyakutshela since when elaborate. Yes. Since when ungazi Okay, bathini? Bakhuluma kanjalo before bazokhuluma baqala ngofede noma baqeda bathi fede. Fede kaw yabona abantu baseSoweto bakhuluma kanje kaw fede. Yeah. Ngiyabona. Okay. Fede kaw. So mina ngihlala endaweni eziningi kakhulu. Not really ukuhlala, but I'm a traveler, yabona. Ngiyatravel. Hlala phi? Oh, okay. Right now, that's nice. like ngikhulele eSoweto, yabona, but then mangina 12. So that's why
Yeah, so it's like that. It's like that. Noma nje ngihlale eValley and then ukuyabona like for umuntu okuwukuthi uhlale eSoweto. Listen. Yabo wena. Listen, yabo wena. Ukhuluma njengabantu baseSoweto nje. Wena. No, wena. Ukhuluma nje njengabantu baseSoweto. Because ungitshela ngabo no. Fair no, uyabona kwenzakalani, zikhiphani. Yabo, izinto ey'njalo. Like, yeah, ngiyayizwa manje. Thank you. Oh no. I don't know what the name is, but thank you. Oh, Steve. It's 360. Bathusha. Khona ividiyo engiyibonile ne? Mina ngithathi. Ngizoyenza imanje kancane nje. Wait a minute. Wait a minute. Ngizokuza man bayenza labo ba. Le video ngibonile nje some other day. Bathi try 360. Chica. Okay. Oh, what am I doing? Okay. Abantu bawathanda. That silent bomb was fire. Damn. Hi, damn. 360. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Yo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 43, 44. Yo. Wenza kanjalo lo yami. Wenza kanjalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wenza kanjalo bathi steady 360 and ushaba akambuzi. Yo. Maka. Wena bacela i360. Hayi lento bayenzelayo. Oh. Usebenze kangaka awukafiki kule answer abayifunayo. Kuyafana ngicela amavukuvuku mos and angeke bayibone. Ebabe ngigcoba umlomo ngilanda iVaseline for in manje. Hayi. Ngigcoba umlomo ngeke amalips amazoba dry kanje. No. Please. Awukhona. And as abantu bakucomplimenta ngale udansa ngakhona. Bathi bakubuza ukuthi awudansi yini namhlanje. No. You guys must stay to look cute together. Oh no. Why are you lying? 370. Hello, Jason. Hayi makabo Jason ngisho babulisa wena wayengibabulisa. Amakhinta mfethu. I370 yini ke manje? I'm not sure. 370. Oh, 360. So Andy uyayifuna le 360. Ufuna imali or uthi khamba nandi? You guys must date. Siphamandla dogini. I'm beating the both of you high, Jason. Oh, hayi tanko Jason khambani lapho. Hi, I'm a huge fan too. Oh, thank you. I love you. Uze uyabuza ukuthi uhlalaphi like uhlalaphi. Ubuza mina. Oh, thank you, Jason. Ngiyaqala ke le rose. Thank you so much.
or akusuke ukuthi iphuma makubanda leyo. Guys, hello Nhlanhla. ngine-diary. Yeah. Ngine-diary and mele ngibize uRhwitsi nang azoyifunda. Mara ngizoyenza ibe anonymous. Uzongifundela nje indaba zami for free. Like, yo, it's a lot. Angifuni ngikhombisa ukuthi ihlala. Yeah. Right, like camera. Angifuni ngikhombisa ukuthi ihlala. Next, nazo-ke bafethu. This is a diary where I keep my secrets. Where I keep my indabas, ne? Sitsheliwa nje kuphela. Thingbo. Local artist ngiyabona i-student wakho. As for local artist, ayinasihetha straight local artist. But fake it till you make it. Mara antanongathi local. Ithi nje artist yabona. Ngi-artist mina vele. So but local yo. But yeah, ngi-artist. Yabo, so ngala kule live akekho ke bezwa ngengoma ethi siphila kanjani kanje. Leyo ngoma, I'm the creator. Whoa. Where's the stick? These are my lashes, guys. So ngizovala ngawo ningingangibuzi. Sibonge Chester, international straight nje, international. Hayi uvalelani kanti? Tell us drama on you, drama ntwana. Mina ngi-artist, ngicela ni-streame ingoma kanje. Ulenti upside down sofunda kanjani? Like It's not upside down. It's not. Cela usifunde. Yeah. Yes. So basically, this is a part 2 of a story that I wrote on the 23rd of October, 2024. Yeah, sharp. That's all. Alakudlala ngathi la. Alakudlala ngathi. Sabelo. Ayikhula I'm yini not gonna ke read the whole lo? thing. I'm not gonna read the whole thing. Okay, ngifundele ngizofundani? Asijajani la ekhaya. Mina ngifuna indaba zami zibe ku-internet. Hayi indaba zami angifuni nje zibe ku-internet. Ngi-right kabi. Your TikTok catalog BP athi kubhale phansi ngizokuchecka nje. Mr BP. Doing things. I feel it dog. I'll check you out. Mara, ngicela yabo kunabantu abayi-125. Ni-streame ingoma. Siphila kanjani? Kanje. Wathi namanga sabelo. Ngisho uqinisile phela leyo ngoma leyo I believe ukuthi it's like more than 500,000 people abayaziyo. Yabona. Like people yazi. Hayi shem ngibhala kabi. My As writing long is not need. it. As long you need.
bathi Okay. bathi Ngifuna bathela into istory. buka ne buka. Ala like it's the other page, but then ngiqale la ukubhala ngalandela la ngagcina la like Bekwenzakaleni lapho? yeah. I don't know. Oh, I was going through shit. I'm sorry to curse, but I was going through a lot. Singo kuzoba njani isigaba thini because network yangibhedela. Ngeke ivele kahle yazi. Ngiyibeke so. Mjolo. Mina, the people who kills me the most, it's friends. Like bahot, abangani. Mina abangani bayangiphila bakwethu. Mjolo cha. Angikho nje lapho. Abangani mina abangani uhoho. I think niyakhumbula ngintshela ngomngani wami wacishwa ngiloya. How? So yeah. Oh. Yeah, mina abangani but I've made peace with that and I'm okay now. I'm now alone. I'm always alone actually. I don't have friends. So I take my sister as my friend, you know, and my mother as my friend. Yabo? Because there are people that I know and there's a difference between umuntu omaziyo nomuntu ohleka naye nomuntu owumngani. Yabo? Yes. Like there's a huge difference. Khona umuntu omaziyo, khona umuntu ohleka naye, khona umuntu konje ngitheni owumngani. So mina indaba ngomjolo ningantsheni umjolo useless. Azi kungcono ukugilwa the opposite gender than ukuthi ugilwe umuntu okusame gender naye. Like ngibona mina okay, sengikhulumela mina manje. Mina ngibona kungcono ukuthi ogender ngoba umuntu okusemgender naye oh Jesus I've seen hell. Mara akusukuthi vele or maybe ninamantombazana nihetheka easy. Besides ukhetheka ne. Besides nje ukhetheka. If you love someone ngenhliziyo yakho yonke and like uyamthemba lo muntu angeke nje umcabange ukuthi oh lo uzokangigile nje ngakusasa ayikufike nje lento le emqondweni kodwa nje lelo langa belifika yo lelo langa belifika uyabona ukhokho ongamazi uyabona ukhokho kakhokho ongamazi washona kudala uyomphupha yazi labangani naba bakwenzele yonto mara I'm sorry you had to go through all of that shit. It's sad. So here's my friend. Cishe ngaloyo mfethu. Ngenxa nje. Yazi guys. Yazi mina ejimini ngenzani? I lo experience ibuhlungu. Ejimini ngisifakela ama headsets anginaki umuntu. Nginaki indaba zami. Same gender asithona. Maybe male bestie who's able to play different roles. Okay. Ngifaka ama headsets nginaki indaba zami, yabo. So ugeli bekajoyina imini so ucanga ukuthi mina bengifuna and it type me you oh Jesus akumela ngozubuye mhlophe type yami cha ngifuna indoda ebemnyama maka khabe grey manje ngifuna indoda ibe pink indoda
a whole man. Guys, I'm not criticizing or anything, but nje it's akusindoda nje emhlophe cha ngiyabonga. Umuntu nje uyabona ukuthi lo sekangenwa yiFlu ubona nje ngekhala sekubomvu. Cha ngiright. Ngifuna ube grey mina. Ube grey. Muyindoda ngifuna ube grey. Ungazi ubela red. Why was that red? No, that's not my type. So lo muntu akibeka isigaqagaqa isinyanyisayo. Uyamazi uBobby Lashley? Esipink. Lo what i-wrestling yeah ngiyamazi Thabo or maybe light skin gent uThabo who offended. Awungabi offended ndoda. Relax boy, relax. No, I was not criticizing anyone, but angifuni nje umfana ozofana nami. Sengithusi ready. Guys. Akube nomehluko, yabo. Kube nje ne difference between mina nawe. Bona kwenzakalani? Angeke sibe ready soyi2. Mengikhala ubomvu, mengikhala ngibomvu, mokhala ubomvu. Kwenzakalani? Hayibo. Amajide nakhala. Sorry. I'm not criticizing anyone. I'm sorry, but this guy chest alilona. Hakibuyi lona. So wena ungitshela ukuthi uba pink mokhala. Kusho ukuthi awuzithemba, awuna self confidence. You don't have that. So you must. What's my Instagram? It's my TikTok handle. Kudi with an X. Hi girl, ngiyakuthanda. Bayakuthanda. Ngiyabonga Mveli. Umveli ne? Yeah. Yes, Umveli. Guys, ngimtshele ne ngiqine nini? Ngenze nini khanda? I'm not sure, but I think it's been 3 days now, ne? And lama edges since ngayenza ngiqeda ukuqhina njengoba senje today. Ngawashintshi. Ndoda mayibe black. Yes. Ngifuna mokhala ube grey. Ubelani red. Indoda ikla ayibe mpunga. Manje ube mpunga mfana. Ube mpunga. Ungakhala ube red. Nani mase ngikhuluma ngalezi zinto. iFlu wena ukuthi yeah, iFlu lo. When ikhala li red, pink. Yazi red ungcono, pink. Ngiyadlala mara guys ngiyadlala. Jesus. Amanye amajida going through a lot. Aphatha ama-flu. Ikhala lize libe red. Yeah. Oh, Hennessy, ngicela ukuyibona. I will follow you back. Then yeah. We'll take it from there. Awufuna ukulizwa le verse wena bonga amaflower lapho ku Jason. Thanks Jason, sibonge. Kudi Ngamaflower lawa agodolayo. Yes. Siyabonga. Wazo wangani ungrateful. Ngiyadlala. Sorry. No, like ila maflower lawa mahle we-ice. Awe-ice. Like siyabonga Jason dog. Appreciate it for real. And then ngibuza ukuthi awufuna ukuzwa lela verse la kaNcumalo engilenza izolo. Ngizodlalela kancane kodwa. Okay, no problem. Zinhle. Guys, why? Igama lami ngiyabonga Jason. Igama lami nina niyaquba. Angazi niqubelani. Angazi nje niqubelani khona. Nguzini. Okay. Enhle ufuna ukuzwa ini? Ingoma yonke or reverse lami kuphela?
your like verse yakho kuphela. Ngifuna ukuza. Okay. Wait. Excuse. Like i-CPU yami yakhabatheka. That ain't me. Khani ngizongena. Uzile i-right impilo wempilo. Why uche masana? Ivesi lakho lo. Yeah? Ivesi lakho lelo. No, alikafiki. Ithi ngidlala i-MP3 because yabona i-FL Studio like young. Okay. Yeah, Ufila kanjani moyenza i-dance kahle? Ufila happy kuyangijabulisa yo. Like cause it's actually wonke umuntu okhona ukuyenza leyo dance yabo. So wow, what? I can do that. No, volume engaka. Jesus. Sakhala lesigubu sikhali somakhelwane khuli le gold izimbuzo enqumana ighosti kakhulu bangifanisa nonquma samsela mwek laphi mina obusa bana kakhulu to get on my level ukuthi awugezi is that confidential everybody knows I'm full in the streets khuli gama now that shit is big yeah that shit is big I'm schooling your niggas y'all are my kids all my bullshit I feel like I'm him they closing the doors with him who I pissed I'm heavy on punches kwana baba said they can never beat me Nyanza my hits yo will never beat me Nyanza my skits I'm the chosen one in this rap game yeah how I made the money so fuck the fame yeah I'm making it out I feel the hate the king in God I'm the sensei yeah I'm big now so but hey I'm beyond bars but not in jail No, I didn't do the beat. No, I did not do the beat. Yeah. But we will live it. Yeah, thanks. I'm not Appreciate I'm it. not into hip hop now, but this is nice. It's nice. It is nice. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, Yeah, makuwukuthi it's ke nice. I'm not into elivini hip-hop, but- ngiyithandile leyo nto. Ningahamba niyo search uLilkhudi LILKUDI on all digital platforms. Maybe nimamele music. It's nice. Sidinga umusic omusha as abalaleli like ama artists esikhule nawo siwadrop amanga. That's why you've been gifting me. Trust me, I've Guys! seen you do the dance. Guys, I have something to say, ne? So Izanazo. I'm not really sure whether I should do this or what, ne? I'm not really sure. But how about I do a meet and greet? Yenze ngiyakusupport. How about I do it like meet and greet? And then Yes. maybe maybe poster on my story ukuthi this the date and the location. Yeah. Yabo? Yenze. Black hard work must be supported. Big So up you you. must come meet me, guys. Danko Bitso, You must phela come igama meet lami uSibusiso nami. uSibusiso igama lami. Ngiyabonga Sibusiso njami, sibonge. So I must do it. Meet and greet. Mara mele ngibona ukuthi sizohlangana kuqala lapho. And then we can take pictures, we can do TikTok videos together, you know, or you can take me Yeah. out. Yabo? Kumele wenze ke. Yeah. Ukhethe indawo ukuthi nabantu. Yeah, meet and greet. Yeah? Kumele ukhethe indawo ukuthi nabantu like so that like abantu Yes, bazokwazi. I'm not gonna do a private location. Ngizoyenza boma mall la kugcwele khona so that you guys cannot follow me or do bad stuff to me. And then, yeah, man. Maybe ngizoza ne-manager yami. I don't know, but rekabora.
meet and greet. Ne? Ngizoyiposta lapha ku-story. Umuntu manager kanti thina sinawo. Yeah? Ngithi umuntu manager thina sinawo ama-manager. Maybe I'll do it with my manager because, Yeah, obviously udinga umuntu ozokusupport. Angeke uye lapho uyi-one. You need a team. Yabona? Ozoya nayo. So that you be protected and stuff. Yabona? yeah. I'm gonna do Manje it. thina Meet and greet. excellent. I'm not sure about ilanga or the month. I think December is okay. But yeah. Yeah. Mawuqeda ukubhala, bhala uqede, urelax, uphase. You must home with some people if you have some friends go. Akanabo. I don't have friends. I don't have friends. Yeah. So yeah, it is what it is. Yeah, I don't have friends. So. One video shows made me follow you. Smotoza. Did you see comment emayelana nawe? No, uthi ithini? Ithini? Let me read it. After langiyahamba, guys, I'm hungry. Black hard work must be supported. Big up, pretty. Big up to you, child. Yeah. Yeah, ngize ngabonga big time. So you Abantu bacela ubayenzele i-sign edition. You are a vibe. Guys, I'm tired. Kitalebona maybe but maybe tomorrow I'll be live again. Yeah, tomorrow I'll be live. So now I'm about to leave. Thank you for joining, Quiddy. You're such a vibe, man. You're so cool, actually. You're so cool. Yeah. No, Quiddy's not my boyfriend. I just yeah. So guys, love you all. Thank you, Jason. Thank you, guys. Bye. Yes, I'm leaving. I locked the door so my mom is here. Bye. She's okay. Yes!